Ibhalwe nguSqiniseko The Prince, isihloko sawo sithi UmkaJobe. Lesi isigcawu seshumi nesishagalombili. Kuvuleka isicabha egumbini lokulala kuqhamuka uJobe. Emva kwakhe kuzwakala iphimbo likaPhele. Yes darling, that's my job. Get them tiger. Rawr. Lana kusofa adina uMansele. Sinegugu. Kuthathisa uMansele. Yebo ma. Vala amehlo mntanami. Ma, ngithi vala amehlo. Aye kukudla uSinegugu avala amehlo. Ngokushesha uMansele agumule isicathulo onyaweni lakhe ajikijele uPheli lona ohamba sakupheqa kuhle kwanobuhle thizeni omodelayo. Uyabona ukuba uJobe akalolanga isandla wabamba uphaqa kaMansele xavu. Ngabe lo phaqa uhlale ebusweni bukaPheli. Awubambe lo phaqa uJobe maqede lapho aqonde ngqo. Asho lo phansi uMadlomo. Iye ye. Ame uJobe abuka uMansele. Sinegugu ma. Hambe ekamereni lakho. Ngiwavula amehlo noma ngihambe ngicimezile. Sinegugu ma. Vula amehlo uhambe ekamereni lakho. Athathe isitsha sakhe lesi sokudla uSinegugu asukume lana kusofa. Hawu baba, ukudla kwakho kuyaphola njalo. Khululeka mntanami, ngizodla manje, ngizodla nje manje. USinegugu asondele endlebeni kaJobe amhlebele. Ngifake inyama eningi njalo erayisini enye ngiyigqibile laphaya. Avume ngekhanda uJobe azame ukuyihlekisa. Nco, you two you are so cute. If untombi kayise was the person, that will be you GU. Ahambe uSinegugu ayongena egumbini lakhe lokulala. Avale isicabha. Akwenisho, udoti muntu enwenzayo. Kuthathise uJobe ediniwe. Hawu, mina ngenzeni ke? Aqeda ukusho lawo mazwi uMadlomo ebese eneka izandla. UMansela amuthi qulu ngeso uMadlomo ashalaze abheke phansi. Hethu Jobi, hethu! Ajikise ikhanda uJobe abuke uPheli lona oseduze kwakhe. Hawu kahleke wena, umeleni ngikhuluma? Noma mhlasimpe nawe usuyindoda la ekhaya? Adide okuthile uPheli. No, what? No, I'm just shut up. Hamba hlale phansi. But kuyokusiza-ke wemaskiti ukuthi uthule uhlale phansi. Ahambe exegisa umzimba uphele kuhle kwengane ethunywe esitolo ingathandi. Kusebusuku manje, cishe selubumbana ihora lesishagalolunye. Lona-ke umuzi kaJobe, phakathi e-dining room kukhona uMansele ohlezi eduze kwamabonakude kwase kuba khona i-remote phambi kwakhe. Eceleni kwakhe uMansele kuhlezi uMadlomo. Ebese kuthi kusofa lona ongaphesheya kuhlezi uPheli. Yena uPheli uhlale wasonga izandla wadinwa kuhle kwengane entombazane ebanjwe yi-stage. Bonke laba babuka uJobe lona olokhu eyaluyaluza phambi kwakhe. UPheli uyafisa ukukhuluma, ubona ngendlela ayobayoba ngayo lana kusofa engahlaliseki. UMadlomo akuqaphele lokho ebese ebuka uPheli. Ubesethi uyakhuluma uMadlomo ngesikhathi ezwa isandla sikaMansele simthinta. Aphenduke abuke uMansele, uMansele ebesenikinya ikhanda okunguphawu lokuthi thula. Ebese ekhomba uJobe ngekhanda namashiya. Asheshe ayifundele kwezakhe uMadlomo aqhubeke nokubitoza yedwa uPheli. So are we gonna sit here the whole night Jobe as if we are in a night vigil or Ayeke ukuyaluza uJobe abuke uPheli. Masikhosana, ngikhathele wena. Kancane kancane nti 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 uhlulwa yini ukuhlala uthule njengabanye abafazi? Hm? UMadlomo abuke uMansele. Bobabili laba uMadlomo noMansele bakhuluma ngempawu. Oh, ingakho ubuthi angithule. Ehene. Aqede ukuvuma ngekhanda uMansele, uma uMansele ebese ebuka uJobe. Mina ngikhathele umsindo wenu nonke nje manje. Nina kufanele ngabe nabambana, nizwana. Wena ke Masikhosana, ngikhathele wena. Le yakho le engangilethela yona la awuyenzi wena kumele ube umfazi la ekhaya. Fanele ufunde. Okwakho ukuthi uthobele umthetho wonke wala ekhaya. Wena yini ke okwenzayo? Okwakho nje uyapuluha. Uyatshekedula, uyanqabashiya. Now you're speaking in tongues. You know what? Asukume uPheli ame ngenyawo. I can't do this anymore. Phela I didn't sign up for this. I'm leaving. UPheli abuke uMansele noMadlomo. Ngiyahamba. Asho aze atshekise ikhanda. Hamba maskito. Kuthathisa uMadlomo. Wasiza kuMansele wagxoba unyawo likaMadlomo ngoba ukuba kamgxobanga ngabe mhm. Isheshe ibuye ingqondo kaMadlomo ebese yathula ngokushesha. UJobe amuthi qulu ngeso uMadlomo. Ahambe uPheli ebese yama. Athule isikhashana ebese aphenduka ebuka uJobe. I said I'm leaving Joby. I'm leaving. Asondele kancane uPheli kubona. I'm leaving you Joby. Athule nje uJobe abuke Pheli. Why ungancengi? Uthi no darling don't go just stay. Angaphenduli nje uJobe. Hello. I said I'm leaving you. I'm going home. Ye wena uma uhamba hamba futhi nje nanke umnyango okuphuma uhlukane nekamero lami ungathinti lutho kulo phuma uhambe mina ngizosala namakhosikazi ami angihloniphayo wena ngoba uqhuba intwala ngewisa ngihambele emzini kababa ebese ushiya yonke into ofike nayo ngoba vele wathengelwa mina hamba ke sisi ebese ungivalela isicabha sam ashalaze uphele angazi nokuthi aenze njani Athi uma ebuka uMadlomo athole ukuthi uMadlobo uyamkokozela aze adlalise ikhanda nolimi. Joby, are you breaking up with me? Zimbili-ke izinto ozongenzela zona sisi. Kuphakathi kokuthi uyaphuma ngalo mnyango awuphinde ubuye la noma uhlala phansi uyayithoba uyahlonipha. Anyobozele uPheli asondele aze ayohlala phansi. Lalelani la. La ekhaya singumndeni. Umndeni noma ngabe awuzwani kangakanani, kodwa uye uzame indlela yokuzwana okuyinto nani okumele niyenze. Mina nginendaba nokuxwebhana kwenu. Inqobo nje uma kuwukuthi ekugcineni nizogcina senizwana. Into engiyilindele kunina inhlonipho nothando ngoba uma kungenjalo ngizomthola omunye ozonginikeza yonke lonto. Uqonda ukuthini Jobe? Madlomo, awuboni ukuthi ngisakhuluma? Awuthule, hawu. Ya, nazo-ke. Nonke-ke siyazi ukuthi la sinenkinga. Omunye wenu la ekhaya unyamalele futhi nje uthunjiwe. Ngakho-ke thina kumele sizame ngakho konke okusemandleni ethu simthole. Kumele sihlanganise imiqondo yethu namakhanda ethu sibone ukuthi simthola kanjani. Kuthulakale. Angithi niyazi ukuthi ukube bengomunye wenu besokwenze njalo sonke. Ngakho-ke asihlanganise imiqondo. Ngizoqala ngawe Madlomo. Kukhona ofuna ukusho? Athule uMadlomo angazi ukuthi athini. Lukhale ucingo lukaJobe, kuthulakale la endlini.